Lo mfana ade jola naye mina ngathi ukuthi noyazini ngoba kuthiwa ujola noSizwe kanje futhi usehambile umithi ingane yaSizwe. Ngatshela ukuthi umithi ingane yaSizwe kanti mina wangitshela ukuthi yena uhambile ngoba naku ngisifo senhliziyo. Oh kanti bekwazi ukuthi kuze umntwana kodwa uwazi ukuthi wasizwa hayo wakho. Bengazi umntwana wasizwe hayi ukuthi ingane yami. uSizwe. Oh okay. Kanti ujola noSizwe futhi uSizwe wathi ngimjola naye. uSizwe mina ngijolanga naye. Awujolanga naye? Benenzani noSizwe? Bekuyishell sami besihlala simlandelele. Hayi bo. Naku ukuthi ahambe edumisa ukuthi noma kuhambe kuduma ukuthi nginomntwana naye akusiyo kamti wasizwe. Hayi bo. Akusiyo wasizwe umntwana Mnqobi. Hayi bo. Wakho. Bebethengelana ngisho imbali ngama-Valentine. ukhona imbali seke wazamukela sibuya kuSizwe. Ngazamukela imbali ezozibuya kuSizwe kodwa sasingajoli. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngweyenkomo Savukazi Mvuleni, intokazi ezalwa maMkhize. Namhlanje ke ngivakashelwa iGuest ithi ayikho right kahle hle empilweni yayo uma ngabe ingenaye lo muntu le afisa ukuthi abuyelane naye, kodwa ngezosichazela kabanzi la behlangana khona nala bexabana khona njengoba esela today efisa ukuthi baphinde bazama ukuhlanganisa uthando lwabo futhi. So ke asike sizwe ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Igama lami nguThembeka wakwaMakhaye. Makhaye. Obani uMakhaye? Oshombela odeko Ncinci. Oshombela. Yazazi lentokazi. So njengamanje sise PMB. Mhlawumbe ukhulele la noma ukhulele kwenye indawo njengoba usuyithola uhlala la njengamanje? Ngikhulele la sisi. Oh alright. Yeah. So ngicela ungichazele kabanzi la niqala ukuhlangana khona ke no person wakho lo ex yakho lo ufisa ubuyelana naye. Nihlangane ngimuphi unyaka? Nihlangane kanjani? Kephi nendawo? Ubhuti sihlangane naye ngo-2019. Sahlangana eThawini. Okay. Bese ke wangishela izinto bezihamba kahle until kube ukuthi uyashintsha. Uma eshintsha ubhuti kwaphoqa ukuthi ke nami bese ngiyahamba. Okay. Ngabaleka ke ngamshiya because bese kunezinto engazithandisisi kahle ngaye. Yeah. Engazithandisisi kahle ngaye. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ekuhambeni kwami ngithi ngiyafuna ngizama ukuthi mhlawumbe khona engizomthola. Sengithe ngahamba ngabona ukuthi akekho ofana naye. Akuhlangani. So ingakho ke ngibeza iBlack Life ukuthi izongisiza ukuze ngizokwazi ukubuyisa isithando sami. So i-relationship yenu mayisaqala iziphi nje mhlawumbe izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwane benu nje kusakuhle? Engakusho nje okokuqala ukuthi ubhuti wenempatho. Okay. Enothando. And ubekwazi ukuthi abeke mina phambili kuyona yonke into. Methatha ama decisions uyang-include. If efuna ukwenza something uqala ngami athi mama ngifisa ukwenza lokhu. Kuningi nje siphume njengabantu abasabasha abathandanayo. So the time kade nisaqala ukuhlangana ube khona uperson obuthandana naye? Ngeke ubengekho. Yena esedini lakhe wathini yena? Ube khona ustress wayekhona? Hayi ngokwazi kwami ngafica kungekho umuntu nje bekuyithi nje sizama indlela. Okay. Mhlambe ngabe ama parents ayazi ngani esidini lakho nasesidini lakhe and bayamukelana and i-relationship yenu bebeyithatha nje bebeyihlonipha? Yeah, bebeyihlonipha more especially esidini lami. Okay. Bebekumfana nje okuthandwayo ngisho ekhaya ngisho ingane uma zibona ukuthi okay. Yabo nje umuntu right kahle kahle emndenini wakhe noma besithandana nabo bengithanda kodwa phela uyazi ukuthi ekhwena hlala kumnandi bese uthi esidini lami inkinga bekubhuti wami. Okay. Ubhuti wami ubenenkinga nami ngiphinde ngibone ngathi unenkinga naye futhi guy lengithandana naye. Yeah. Indaba uthi ubenenkinga nawe bekwenzakalani? I-relationship yami no guy bengazi noma ibingamjabulisi noma kodwa nje bengekho happy ngayo. Yeah. Ngobani? Because phela ubhuti fangabe uyena umuntu okujabulelayo ukuthi at least angizalwanga nomuntu ongamqondi noma uyathanda noma uyathandwa noma nje uyaphila emhlabeni noma uphile kwakho umhlaba yedwa mhlawumbe kwiplanet yakhe.
So ubonile ukuthi at least umntama shem ukhona la ethanda khona yini ebimenza ukuthi angajabuli because ngeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe ubeyibhekile because ubhuti phela akwazi ukuthanda nobhuti wakho. Ulo muntu vele most of the time akamcabangeli omunye umuntu. Okuhle ufise ngathi okwakhe kuphela. Yo, Yeah. wena mhlambe ayikho awukho umlando osuke wenzeka ukuthi ungabathandisisi abantu babhuti wakho mhlambe nexabane nani. Akekho engimkhumbula engathi ngiyamazi. Yo, so ithatha lento leyo ukuthi angamfuni umuntu wakho. So ekukhuleni kwenu benivele nigejana nobhuti noma into eqale ngoba nakho sewunalo person lo. In as much as besigejana lokho ukuthi sama Vele siblings. niyalamana. Kodwa after kukhona uGuy ngabona angazi noma mhlambe phela ngeke uzawazi abafana abanye kenze ukuthi bazondelana intombi so angazi mhlambe khona la kusuka khona. In as much as mina ngingakazi ngimbuzi. Because angaze ngithole ithuba lokuthi ngimhlalise phansi ukuthi hawubafo kwenzeka kanjani ukuthi udala ungamthandi nankaze ngazinikeza nethuba ke. Okay. So ke yini ke enixabanisile ke no person wakho nazi nakhetha ukuthi akungcono vele mhlambe kuhle ukuthi sihlukane. Into esixabanisile kakhulu uNodali ngeke ngithi mhlambe ukuthi ngahamba. Okay. Relocate from la ePietermaritzburg ngohlala kaNdengezi ngaphandle kokumtshela kwanezinto azitholayo ekhambeni kwesikhathi. Manje wena somtsheli ngani ngoba phela upartner wakho mfethu ufanele ngabe ukhuluma naye yonke into. Yini manje yenza ukuthi ungamtsheli mawusuka ke usuya kaNdengezi? Ngasuke ngatatazela mangihamba. Okay. Ngangathola isikhathi and ke kwaukuthi kubuya umuntu onga-understand. Mhlambe yini le kutatazelisayo naxabana? Asixabananga kunento kwakumele ngiyoyenza ngale kaNdengezi manje mase ngihamba ngakheleka phezulu ngangabusakwazi nanokuthi ngingazisi. Uhambo olusuka la ePMB luya kaNdengezi uhambo wawuphoqiwe noma lalisuka kuwe? Uhambo olwaliphuthuma ngeke ngithi laliphoqiwe kwaphuthuma. Okay, mhlambe wahamba isikhathi singanani? 2025 close to 3 years. 3 years. Sure. So mawuhamba ke uya mhlambe waxhumana naye usumchazela ke sewusekuhambeni ke ukuthi ngihambe ngo1 no2 no3 la ngikhona ngiright angidate umuntu ngisakuthanda nani uke wamcacisela nje izinto enjalo. Ngazama ukuxhumana naye ngathola ukuthi useshintsha inamba ushintsha iFacebook account kwaba ukuthi ke angisakwazi ukuthi ngimtholeke. Okay. Kwaze kwaba ukuthi ngiyabuya ke. Ubuye nini? Ngibuye 2023. 2023. Yeah. So ekubuyeni kwakho uke wamtshela ukuthi okay fine sengibuyile ke manje ke sengiright singaqhubela sasikade sigcine khona. Bengingakaze ngimtshele. Ingakho benginibizile ukuthi nizongisiza ukuthi ngihambe ngiyamtshela because nginako ukumbona ngihlangana naye endaweni ngihlangane naye mhlambe nasethawini. Okay. Kuba ukuthi ke anginaso isibindi sokuthi ngimtshele ukuthi Nodali ngisacela uphinde ubuye empilweni yami ngisakudinga. Sorry ngicela. Ingakho ke bengikade ngingathanda ukuthi ningisize ukuthi ngibuyise isithanda sami. Okokuqala manibonana babanjani ubuso bakhe mhlawumbe ngabajabula ukubona noma nje wathuka ukuthi hayibo wena kade uhambile and then jikijiki unakho sula. Ngeke ngithi wajabula. Kodwa kwaba khona ngayithola leyo glimpse of love le ngijwayele ukuyibona kodwa it was not the same as before ngihamba. Mhlawumbe ongenze ukuthi usenophesini omusha. Yeah, naloko possible because benga expectanga ukuthi ahlale angilinde. So mayethi ke ubhuti wabantu ngiya understand uzocela uthando futhi kodwa manje mina sengiqhubekile nempilo mfethu wahamba and uhamba kwakho mina ngikunderstandanga and awungichazelanga into etheni wawuphuthuma ntontoni manje nginomuntu futhi lo muntu enginaye angifuni ukuthi ngimzwise ubuhlungu ngenxa yakhe kube ngakunikeza isikhathi wena wadlala ngaso manje ngiyacela ukuthi ungangiphazamisi ngiyeke nje ngiphila impilo yami nawe uqhubeke neyakho. Mangathuna umuntu angazi ngenze njani. Because mina ngiyabona into yethi lunga. Okay. Ngiyabona sakhumuzi sisothu kodwa ke phela if it happens ukuthi ngimfico nomuntu
Shuthi nami kumele ngibe intombi endala ngamukele izinto ngendlela eziyiyona. Bese nibusisekile mhlambe ngabantwana. Ya Nayi. sinayo umntana okunye lokho kumele ngimvezele kona ngoba Okay. kamazi ngangihamba Hawu. ngangazi ukuthi ngikhulelwe. Kanjani manje? Ngangazi ukuthi ngikhulelwe ngathi ngathola mase ngithola ngale ukuthi ngikhulelwe. So okay. So immediately uthola ukuthi khona ilunga lomndeni elisha elizayo. Awusamtsheli ngani phela ubaba umntwana ukuthi nanga umuntu. Njengoba ngisho nje ukuthi ngazama ukumthola. Awusamshiyeli i-text. Facebook Oh, account waseshintshile. washintsha izinto so angangabe ngisakwazi ukuthi ngimthole and futhi bengenaso nesibindi sokuthi ngivele ngimbize ngithi no nginengane kanje kanje kanje. Ingakho-ke kungathi ngathola umuntu ozongisiza Okay. mase ngiyamtshela ukuze naye ezo-understand angabi sekuba ukuthi ngamfihlela ingane okanye ngabalekana ingane yakhe. Ngiyakuzwa kodwa angikuzwa cause umuntu mayekhulelwa akakhulelwa usuku olulodwa noma isonto elilodwa. Kujwayele kube inyanga ezisukela ku6 kuya ku9 cause umuntu mesena 6 months usuke esezalwa noma 7 months abanye baphuma bahlala ebhodleleni kodwa usuke sephila nje phelele right. So yini eyadala ukuthi ebubhizini bakho kandengezi usakhula nomuntu ophelele eswini mhlambe at least ngoba nakho umtholike inkundleni zokuxhumana awumthole efonini yakhe ubuye because uyakwazi phela kubo uyomtshela ukuthi hayibo nalilungelo elisha lomndeni liza yini eyenza ukuthi kuze kuphelele u9 months wonke meke ukuthi kwaba u9 months uzuphelele umuntu azabe khona wena awusho lutho abazali bathule bethini abakukhombi yini mhlambe okay ngiyazi ukuthi imindeni ayifani ikhona imindeni esamqhuba umuntu mesakhulelwe ikhona enye engasamqhubi kodwa kuke kutholakala indlela ukuthi asazi ukuthi leli lungu elisho lomndeni elakabani. So yini eyenza ukuthi ungazihluphi nje kuze kuphelele unyaka u9 months wonke wena uhambi nje uphindele PMB uyomchazela ukuthi hayibo nakho phela umntwana senginaye noma uyeza. Isizathu senza ukuthi ngabukwazi ukubuyela ePMB ngizomtshela njengoba ngisho ukuthi ukuhamba kwami ngakhileka phezulu and ekuhambeni kwami kwakuhlangene ney'nkinga zasekhaya la Oh, ePMB. okay. So ngingenayo i-chance yokuthi ngibuye mangibuya ngangizoba nenkinga yokuthi angizokuba nayo indawo yokulala. Okay. Ngendlela engazama ngayo ukuthi ngimthole since ngayithola nginami ngaye ngazama ngisho abangani bakhe engikade ngisaxhumana nabo ukuthi bangitholele inamba kodwa-ke kwafana nje ukuthi ngithela amanzi ebuhlanga wedada so ngagcina ngingasamtholanga-ke. Yeah. Umngakanani manje umntwana? Umntwana kulo nyaka uzobe ethi 3 years. Ukhulile lo mdala lo muntu. Yeah. So akukho yena umntwana ona3 uyakhuluma ngisho Ya uyakhuluma. akaza nje abuzwe uphi pops wami Uyabuza ukuthi uphi ubaba. wena uthini Ngiyamtshela ukuthi phela ngelinye ilanga uzohlangana naye ubaba. umfana mzana Intombazana. oh intombi asike simbize cause ngizama ukuxhumana naye ubhuti wabantu yo eshem ungisebenzisile ngiyathemba ukuthi uyakhumbula ukuthi wabhala kwi-show mhlawumbe sekunezinyanga eziningi kabi ngingabuyeli kuwena not ngoba ngangafisa ukubuyela ngangifisa kuyikona ukuthi ngangisambheka since uthe wena awusenazo inamba zakhe so ngaze ngamthola ngendlela yami samthungatha nje samthola so ukhona njengamanje but akazi ukuthi wena ubhalele kwi-show angazi noma kulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukukhuluma naye usumbuka ke manje ubuso nobuso. Ungamlanda ukuze naloko okusenhlizweni ngizokwazi ukukhipha. Mana-ke awugqoke icathulo zakhe-ke wena-ke uboyena mekuza ngakulolu daba lolo show ukuthi imali ezoqala ukwazi ukuthi wena nina noba uthule nomntwana and umntwana ukhulile mdala useyakhuluma I'm sure usedla nama-fried ababayo lo muntu imase kuthiwa nje nanga umntwana wena ubungenze njani awugqoke awuboyena nje ubuzothini kuzoba nzima kodwa phela ekugcineni akukho okungalungi kakhulukazi uma ke kwakhona uthando ngikholela kakhulu ukuthi makukhona uthando okay akukho okungalungi and if kuwukuthi uthi uyangirejecta nalapho I will understand because yimo wrong kodwa isifiso sami bekuwukuthi silungisane sihlale phansi sibe umndeni because benginaso vele isifiso sokuthi umntana wethu
simkhulise ndawonye. Ithi ngivele ngimlande ke. Ngiyacela sisi. Xosa le line. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road, eDurban. Inamba yethu yocingo 062-219-7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ubhuti uvumile ukuthi asijoyine, sesimtholile nango. Ngiyambona nani phambi kwenu, kodwa ke uzosichazela kabanzi ukuthi ingabe usisashitshele kona kuzofana yini nalokhu azokusho yena, kodwa ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sikubona kanjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami sesona. Ubhuti wabayisibonga? Wangongoma. Ngongoma. Oba nongongoma? Ubhovungana uMashiza. Ubhovungana akusukhoza, akusuhlase usibisi. Uyangena kohlase, uyangena futhi nako spisi. Oh, okay. Sonke emhlabeni sabandawonye yazi. Osesenhlali nayo amazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngisho ukuthi kune story behind because ngeke ngahlangana naye 2019. Okay. Khona la eMaritzburg eThawini. Oh, okay. Ngahlangana naye. Seside kakhulu leso sikhathi. Yebo. So nathi nihlangana and wasubona imama. Wavuka. Ngicela ngichazela kabanzi ngomlando wenu. Kusakuhle othandweni nize nifika la nize nikhetha khona ukuhlukana. Ngoba izinto zenzeka sesiwami. Futhi sahlangana kahle nosesiwami uThembeka. Okay. Sihlangana noThembeka kubuthi siyayibuild le relationship yethu. Siyibuild kuba ukona ukuthi ke ngiyamzama nami ngendlela engangizama ngayo ukuthi phela ngingasebenzi. Okay. Angeke ngikwazi ukuthi ngimnikeze yonke access yezinto azidingayo. Ngamprovide lokho naloko nje akudingayo. So ngangamandla akho. Yes, ngangamandla akho. Okay. And ngumuntu futhi owemsupporta. Futhi yena hayi ngicela ungilandise please. Futhi mangimsupporta uThembeka ube umuntu angazi ngichaza kanjani noma ngithi umuntu ongafuni uappreciator noma umuntu oweze ngokuthi uzongidlala mina noma ukwenzakalani. Angi-understand manje ngisanakho ukuzibuza but impendulo angibi nazo. Kanjani obanga right kahle kuthando lweni? Lona uqala kahle. Kwangathi izinto zohamba kahle. Ayithi masekuhamba kwesikhathi ayizajika izinto. Kwaya ngokuya. Ayizajika izinto sesami. Kwenzakalani mhlambe waye nomunye person ayinaye mhlamba akufihlela yena ukuthi unaye yini wamthola usumthola ekhambeni kwesikhathi nindawonye. Ukuhamba kwezinto sinayo sindawonye sathandana uthando lwethu aliqhubha ngendlela eright but masekuhamba isikhathi waqala wangishintshela uThembeka kwanezinto ababesengaqala ukuthi angangitsheli zona mangimbuza abe nokuthi angifihlela ngitshela ukuthi no hayi ngiright ngithi Thembeka yini kwenzakalani ngibuye sometimes kade ngihleli namajethi mangibuye ngifice endlini nangithembeka ukhona bengazi ngivashele bengazi mina uThembeka uzofika shawe ngesurprise kodwa hayi ukuthi nihlala ndawonye hayi besingahlala ndawonye okay shawe ngesurprise afika uThembeka ukhona athi yeba ngikhona ngithi mina Thembeka uright athi hayi ngiright angangitsheli kodwa mina ngibe ngibona ukuthi akekho right angazi ukuthi into nayo ngifihlela but ke the way kwakwenzeka ngakhona ngagcina nami ngasakwazi ukuthi ngimbuze izinto ngoba wengathanda ukuthi akuyangitshela ezinye zezinto ezenzeka empilweni yakhe. Okay. So the time kade ehamba because ngeke ngahlala naye phansi ungakafiki. Wangitshela ukuthi wahamba la ePMB waya kohlala kwaNdengezi and lolo hambo lwakhe lwaba uhambo oluphuthumayo.
And uye wangitshela futhi ukuthi akakutshelanga nesizathu nje ukuhamba kwakhe konke nje angitshelile ukuthi akakutshelanga. Mhlawumbe ngabe leyo nto leyo yakuphatha kanjani nanokuthi awuyona yini wena imbangela ukuthi azagcine sehambile. Kubuhlungu kona indlela ahamba ngayo ngoba wahambe ngangitshenanga and futhi nendlela sesithandana ngayo kwakumnandi sabantu abasupportanayo ngayo yonke indlela ongayicabanga. Mawuthembeke ukudinga into khona ngingenawo amandla but ngangizama ukuthi lo nto igcine ifinyelelile kuyena. Then ukuhamba kwakhe ukuthi angangitsheli mina akubanga kuhle ngempela kumina. Angiphathekanga kahle ngoba phela bengisamthanda. Angimthanda uThembeka. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli usikahle kahle ufuna ukuthini kuwena and indlela esikuthole ngayo I'm not allowed ukuthi ngisho indlela esenza ngakhona uma sibheka umuntu kodwa sibhesa sakuthola because ukubekile ukuthi ubusushintshile inamba bengasakuthola inkundla zokuxhumana so sakuthola ngendlela yethu. So ngiyacela nje ukuthi umlaleli ukuthi uthini kuwena uyindaba ekubizile why ebhalele kwishow yini le afuna ukukhuluma nawe. Sengumlalela nje kodwa kwayikona ukuthi angibizele emakhamereni ukuthi azongibuza lezi zinto afuna ukungibuza zona noma angitshene lento afuna ukungitshena nona ngisamangele nje manje ukuthi intoni lenze ukuthi sisihlukene ahambe aqale phansi futhi angilande mina la ngikhona afuna ukuthi yena akhulume nami futhi again. Ngiyacela kumsana. Bovungani. Ngithanda uyaphila. Isizathu senza ukuthi ngikubizele la ohlelweni. Okona konke nje okubalekile kunawo konke ukuthi sinomntwana. Mana Thembeka uthi si Yeah. like mina nawe Si nomntwana. Angiyazi lento Thembeka mina. Ngezithuba dala ngixoxa ngichazela. Hayi khulu kwanamhlanje. Nginyukele yazi ngiyalingwa. Ngiyalingwa. Into ithi kanje yakhumbula kade ngihamba. Inezimatshe zingakutshelanga. Ukuhambeni kwami ubusazi isimo sokuhlala ekhaya. So ekuhambeni kwami ngakheleka phezulu. Ngithe mase ngifika kanti ngeze ngathola ukuthi nginenyanga ngathola I think ngase nginenyanga ngihambile. Mangithola ukuthi ngizohlanganisa inyanga yesibili ngikhulelwe. Ngazama ukuthola inkundleni zokuxhumana inamba wayishintsha. Ngazama umngane wakho waloke engitshela ukuthi uzokutshela naye futhi ngamtshela ukuthi ngicela uzumazisa ukuthi silindele ingane. Akangabuyela kumina. Isizathu ebisenza ukuthi ngikubizelela ukuthi wazi ukuthi sinomntwana ebese ngiyacela ukuthi silungise uthando lwethu sibuyelane ukuze sizokwazi ukuthi sikhulise nomntwana. Yazi wena Thembeka angazi ngachaza kanjani noma awenelanga kuloko ngithe wangenza kona. Uzafuna ukuthi uphinde ungidlale futhi. Uyabuza sesiwami after yonke into esengizama ukuthi ngimenzele yona mina ahamba aphinde abuye futhi azongihlukumeza. Ekuvakala ukuhlukumeza akwenza kumina ngishiya. Kwangasiyo inhloso yami ukuhlukumeza. Ukukushiya kwami nami kwangasiyo inhloso yami. Njengoba futhi wawazi ukuthi sinobhodi sasingaboni ngasolinye ngenxa ye relationship yami nawe. And kuthe makhamba isikhathi ngahlala phansi ngambuza ukuthi mfowethu yini yenza ukuthi ubaba kaLinathi ungamamukeli ngamqamba kanjalo umntanethu ngathi uLinathi Themba. Yezwa nina negama ngazi ukuthi indaba ungamamukeli. Wangitshela izitori engazi understand to a point ukuthi even today angizi understand. Ngithe mase ngizama ukuthi ngireach out for wena kwa ukuthi indlela engizama ngayo mhlambe ngingathi indlela engazama ngayo ayibanga enough. Inezimatches ngithi ngizamile but kushuthi akubanga enough. So bengicela Bovungani ngiyazehlisa phambi kwakho ukuthi unginikeze ithuba sixoxe silungise izinto silungise noma ungasenzelanga mina usungenzela undodakazi lo yesinaye. Yabona Thembeka ngiyakuzwa ukuthi uthini kumina ucela ithuba kodwa lethuba okhuluma ngalo kona ukuthi angiliboni mina yenzeka le nto. Le nto nje angiyiboni nje yenzeka le nto futhi angifuni ukuthi yenzeka. Ngifuna ukuthi uzungitshela ukuthi mhlambe sizozama socathulisana cha angifuni. Okwengane ngiyakuzwa okwengane noma nayo futhi ngingayikholwa ngiyayidinga ukuthi ke senze noma i-DNA test ukuze ngikwazi ukuthi ngikholwe ukuthi ingane yami. Lobofuzo singalenza even if ukhona indlela ukuthi singalenza manje singalenza ngoba umntwana yena okubo wakho uyazi futhi nawe ukuthi kade ngihamba
bekuyiwena isoka lami ngisho wayela endaweni babazi ukuthi uyisoka lami umina intombi yakho. Yazi izinto engizizwayo nezifikayo emadlebeni ami akuzona izinto mina lezo ngitshena zona njengamanje. Yabona sisiwami ehamba uThembeka la. Ehamba uThembeka la wenenkinga uThembeka. Into angitshena yona mina akazange ngitshena ukhulelwe. Akazange ngitshena unengane. Into angitshena ngitshena ukuthi uyagula unesifo senhliziyo. So into ayidingayo ubedinga ukuba ngala ngasemaThekwini ngokuyazi mase engale ngakoThekwini useduzane nesibhedlela. Esibhedlela uzokwazi ukuhamba ukwenza ama-check up ngoba ube nenkinga yenhliziyo, ube ne-heart failure. So the way ebekwenze ngakhona bengizama mina ukuthi ngimnakekele. Ekumnakekeleni wami ngimnika nethemba lempilo. Ubhuti wakhe sibe nako ungaboni ngasolinye. Ubhuti wakhe khona that day ngikhumbula ngathi ngamfonela. Mangimfonela ifoni i-answer uyena ubhuti wakhe. Ngithi mina ngicela ukubuza ngamthola uThembeka. Athi ubhuti wakhe ngikhuluma noba. Ngithi mina ukhuluma nomnqubi. Kodwa ngicela ukuthi ngikhulumise noThembeka ungakwazi. Angitshene ezinye izinto nje ubhuti wakhe okuhlangana nengxabano phakathi angitshena ukuthi noyazini bhuti wena ngizokubamba sizohlangana. Awuthi uzongibamba and ngangizibuza ukuthi why ngenzeni kuyena yini engenzile kuyena ubhuti wakhe. Mhlambe angakwazi ukuthi angichazele ukuthi nakubhuti wakhe yini engayona ubhuti wakhe ngoba ubhuti wakhe naye futhi ube nako lokuthi ngithole lawo message kuthiwa ayi ubhuti wakhe yona uthe uzokubamba wala yonke nje leyo nto. So the time kade leyo mntwana uyizwa manje. Ngizwa manje umntwana bengingayazi mina into engiyazi ukuthi wahambela ukuthi unesifo senhliziyo ufuna ukuthi abe seduzane nesibhedlela hayi umntwana. Sure. Ekuhambeni kwami yebo isifo senhliziyo namanje ngisanaso. Kodwa akusiko kona okwangenza ukuthi ngihambe ukuba ukuthi sengiyamuva ngiyohlala eThekwini. In as much as ngangikade ngivele ngizomuva okwenza ukuthi ngimuve kakhulu isimo senhlalo. And enye into eyayingenza ukuthi ngihambe ngangizizwa ukuthi ngikhulelwe kodwa ngangaka-confirm. Umuntu osifazane yawuza umzimba ngangaka-confirm. Kanti uzothi umama mesethi angibuyi ngikheleke phezulu ngihambe ngingabusakwazi ngisho ukutshela. Ubhuti njengobusho nje lapha ngiphika ukuthi ubekuthumelela ama-message ama-threats nani nami ngake ngahlala phansi naye ngambuza ukuthi bhuti yini yenza ukuthi umzonde kangaka umnqobi ngoba ubesenona nokuthi ahlukumeze ingane kade sikhona. Uma ngimbuza bhuti yini yenza ukuthi umzonde kangaka umnqobi till today angisazi isizathu sokuthi waye ekuzonda. Nami engifisayo ukuthi mhlambe masingathola ithuba sihlaleni phansi sizobathathu ngoba ekugcineni angeke kubalekele ukuthi siyathandana noma okay onke ngithi ngiyakuthanda. So mhlambe mangingatholakala indlela yokuthi sibe nokukhuluma senze noma sesingasenzela ngake mina senzeleni lo mntwana osekhona phakathi kwethu ngoba kwazi ukuthi ubaba omntanami awukhulumisani nomalume wengane. Lokho kuyodala ukuthi even ngisho kuthiwa ingane isihluphekile ayizukwazi ukucela usizo kumalume wayo ngezizathu zokuthi umalume uzonda ubaba. Esami isifiso bekuwukuthi sihlale phansi senzele umntwana. Noma asisenzeli-ke mina at this point sesenzele umntwana. Uyaqhubeka sisi uthi ingane ngeyami unesho engane nathi ingane yami. Nginesho ukuthi umntwana wakho Mnqobi. Ingane yami angiyazi lo nto mina. Mnqobi ingane yakho. Awuzange ungitshene lo nto. Mnqobi phela ukhumbula ukuthi ngoniwa wena. Ngiyakwazi lokho angikuphiki futhi lokho. Ingane yakho Mnqobi. Akekho omunye umuntu engike ngajola naye to a point ukuthi even ngisho sengikande ngezi bengakwazi ukuthi ngithole isoka because benginalo lesazelo singidlayo ngaphakathi ukuthi ngishiye ubaba omntanami ongazi nangisho nanange ingane yakhe eMaritzburg. Yazi ngiyakhuluma sesiwami angikusho konke. Uyakutshela ukuthi lo ukhona umfana abekade etshola naye kuthiwa usizwe. Ubekade etshola usizwe. Angitshelanga mina ungitshele ngawe. Ubekade etshola nomfana kuthiwa usizwe and lo mfana kuthiwa usizwe kade etshola naye ungazi ngichaza kanjani but umjida osebenza erenk yama-tax. Okay. Yeah, usebenza njengalabo bhuti laba abake basikholekthela imali ngaphakathi esekusini. So lo mfana ade etshola naye mina ngadecide ukuthi noyazini ngoba kuthiwa ujola nosizwe kanje and futhi usehambile umithi ingane yasizwe
ngatshela ukuthi umeeting anyasizwe kanti mina wangitshela ukuthi yena uhambile ngoba naku ngisifuza inhliziyo. Oh kanti bewazi ukuthi kuze umntwana kodwa uwazi ukuthi wasizwa hayo wakho. Bengazi ukuthi umntwana wasizwe hayi ukuthi ingane yami. uSizwe Oh okay. Kanti ubutshana noSizwe futhi. uSizwe wathi ngimjola naye. uSizwe mina ngijolanga naye. Awujolanga naye? Angijolanga. Benenzani noSizwe? Bekuyishell sami besihlala singilandelele. Hayi bo. Naku ukuthi ahambe edumisa ukuthi noma kuhambe kuduma ukuthi nginomntwana naye akusiyo kamti owasizwe. Hayi bo. Akusiyo wasiza umntwana Mnqobi. Hayi bo. Umntwana wakho. Bebethengelana ngisho imbali ngama-Valentine. Ukhona imbali seke wazamukela sibuya kusizwe. Ngazamukela imbali ezozibuya kusizwa kodwa sasingajoli. Ngiyavuma ngazamukela imbali kodwa Ngibe nomuntu ke mina uzovuma ukuthi accept imbali kwabanye abantu ngaphandle. akulona iphuthu kwamukela isipho from omunye umuntu. Imbali lezi sikhuluma ngazo ma yezwa. Uzithola kumfana. 2 usuku leyithandani Valentine sisiwami yezwa. Imbali unikeza umfana hayi mina uyazi accept. Oh so uyazi ukuthi unayo umntwana kuyikona ukuthi wena wazi ukuthi wasizwa. Mina ngantshela ukuthi ingane kasizwe. So mayihamba wena wasala wakhululeka ukuthi okay fine uhambile kodwa ke uhambe nesizwe sasizwe. Uhambe nesisasizwe. Hayi mina esami mina angihlangene nomntwana. Namanje futhi ngisasho ingane le angiyazi sisiwami yezwa. Angiyazi Thembeka ingane. Ngiyavuma uyazi ingane. Nginikeza ithuba lokuthi senze ulibofuzo ukuze kuzobonakala ukuthi ingane yakho ngoba angeke ngiqamba manga ngengane ngiyikhombe emzini orongi. Kungani ungangitshelanga? Ngazama ukuthola Mnqobi ubungatholakali. Ngibuze namanje ngizokubuza. Emva kokuthi ngihambe wayishintsha nini inamba yakho? Yabona? Wayishintsha nini inamba yakho? Inamba yami ngayishintsha ngoba ngingafuni ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngixhumane nawe. Ngoba wasizwe kusizwe. Ngento oyenzile kumina. Okay. Wangihlambalaza ngakithi. Abantu bayazi ukuthi wena ububhizi ubujola noSizwe nyadedemuka estradini yini nembali. Wesiphathi wazozumithela yena uSizwe futhi loyo. Angazi ngimithela uSizwe. Yo. Angazi ngimithela uSizwe ingane yakho. Lo uSizwe bekuthiwa bengipapruka naye ngisho embedeni akangazi. Kodwa wami uzizwa kanjani ngalento le? Yabona sasiwami ngendlela engiphoxeke ngakhona. Angazi ngayichaza kanjani but ngendlela engiphoxeke ngakhona. Angazi noma lento ayicela kumina ngizokwazi ukuthi ngiyamukele noma ngayisekho kuyena. Ayikho ke inhliziyo yami. Uthando wawunalo ngaye walingcwaba nini? Waliqeda yena. Okay. Waliqeda yena uthando. So ngimthanda ngimenzela konke. So awufisa ubuyelana naye? Hayi. Angiphinde futhi angilimaze. Kodwa ke ulibofuzo uthini ke ngalokho? Uyafisa kona ukwazi ke at least ke ukuthi umntwana okabani. Nanoma bekuthiwa ke uthi awusafuna ukubuyelana naye kodwa ke umntwana ke ukumamukela umntwana mhlambe ngamamukela emva kwesinqumo salo libofuzi. Okay. Ngoba le angikwazi ukuyikhuluma ngendlela angenza ngayo. Okay. So usakhwatile awukakadluli. Hayi. Ayikho nje nento enhle akwenzela yona uThembeka oyikhumbula mhlambe singase sincike kuyona ukuthi at least wake wangithanda ke. Yabo uThembeka into angenzela yona into engikhumbula kahle. Ngikhumbula ijacket akangithengela yona. Jacket yephuma eyayimnyama kukhona neblue elalikhona futhi leAdidas. Okay. Izona izimpahla zakhe angithengela zona futhi nazo izompahla ngadecide ukuthi ngizidayise mina. Ngangeke ngihlale nazo lozo ngikhumbuza uThembeka mina. How? Udayisa kanjani into engangikuthengelele yona ngothando wena ungazizwa kanjani mangase kuthiwa manje uyafika noma okay uhlangana nomuntu ugqoke into yazi kahle ukuthi yathengwa wena uyithengela mina ngothando. Shuthi kahle kahle wena in as much as you saying ubungithanda shuthi awukaze wangithanda mawuzokwazi ukuthi uthathe into engiyithenge ngothando. Thembeka bengikuthanda. Bengikuthanda Thembeka yazi. Ngithanda angiphili. Sengibuza ukuthi wena ungazizwa kanjani mawufica izinto owazithenga uzithengela mina njengesithandwa sakho. Usuhlangana nomunye umuntu ezigqokile emgaqweni. I-decision yakho leyo sisi. I-decision yakho leyo. Kahle kahle like asikazi sathandana. Ayikho into enjalo. Uyazi ukuthi mina bengikuthanda Thembeka. Bengikusupport ngayo yonke indlela. Even nala ubona khona ukuthi abangani bahlehlela emuva mina umuntu obeloko eme nawe. Nqobi, kanti usonomphefumulo omusha othandana naye manje? Bengakabi naye.
kuze kube manje? Bengingakabi nayo ngoba bengisafuna ukuthi ngizithole ngoba into ekuthiwa nje umuntu wesifazane bengasayithembi empilweni yami ngendlela angilimaze ngayo uThembeka. So awudingi nanesikhathi nje sokucabanga-ke? Ngento ayicela kumina Yes. angiboni kwenzeka lokho. Ngiyaxolisa ukusho lokho. Mhlawumbe angiboni asihambise kwenzeka. ulibofuzo phambili-ke kube ukuthi mhlawumbe uzoqala ucabanga uma usubonile ama-results. Angazi mhlawumbe ngawushintsha kumqondo emva kwama-results kodwa nje okwamanje angiyiboni Ngicela inqubekela phambili. sincikeni kuloko mhlawumbe-ke uyamuzwa uthina ngisho? Ngiyamuzwa. Yes, so ngiyacela sizokwenza ndlela thizeni ukuthi umntwana sithole ukuthi owakhe noma kusowakhe, kodwa uma uwakhe njengoba uqinisa njengamanje uthi kwayena lo sizo lo akakwazi empedeni, nangumuntu othe wakona, nangumuntu othe umntwana onaye owakhe. So ngiyacela siphuthumene indaba yokuthi-ke asithole ukuthi umntwana wakhe ngempela abone ama-results and then uthi mhlambe angacishe acabange ngoba nakhe sebonile ama-results. Ngicela sincikeni lo mhlambe loyo. Ngiyacela-ke uma usuwatholile ama-results ungashijikeli-ke kuloya mhlambe lo kade ushilo manje. Ngiyacela. Okwethu thina manje ukuthi sibheke umntwana osinoma wakho noma cha. Ngiyakuzwa sesi wami. Ngiyabonga nje isikhathi sakho and ngiyabonga nje ukuthi ufikile noma kuthiwa awazi ukuthi ubizoba, kodwa ngiyabonga nanokuthi nje usilalele ungathi inhla ubheke ukuthi hawu kanti ngibizo ubani mase ukhetha ukuhamba. Ngiyabonga nje ukuthi uhlalele phansi wasilalela isithini kwena. Ngiyabonga. Ngiyakubonga mina sesi wami. Mbuke lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nani niyazibonela ukuthi amanga awasebenzi othandweni. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Sizobuya-ke sizonitshela ukuthi ngabe kwagcina kwenzekeni umntwana, ngabe wakhe noma cha, nanokuthi bagcine bebuyelene na. Bye. It's the Black Life TV.